Emakosini siyabingelela umkhudlamini eGoli eThembisa. Inkosi yomhlahlo. Ngicela mawuceda kufika ngicela ukuthi ulike, ufollow, ushare. Lokho ngiyawathola ama-comment, ngiyawathola ama-inbox. Kuthiwa mkhulu uDlamini njengenkosi yomhlahlo ake ubheke into ekuthiwa izokwenzeka ngomhla ka-23 nangomhla ka-24 September. Kuthiwa uJesu uyabuya, umhlaba uyaphenduka, umhlaba uyabhubha. Ngabe kulokho kuzokwenzeka ngempela yini? Cha, sengithi bengisasebhizi ngani kwethu ngiyibheka lento enikhuluma ngayo. Cha, sengibuye nayo ke ngani kwethu ngomhla ka-23 mhla ka-24 liyobe libalele ilanga eGoli. Kube kungenzeka ngalutho, akukho futhi okuzokwenzeka manga indlela yesikhathi sokuphakamisa izinto zabo nezithwalo zabo esibayayo. Akusiyo ukuthi uJesu uyabuya, kho uJesu obuyayo. Into engekho futhi leyo. Ningathathi izinto eziyinqumo zabantu abanikhohlisayo on social media. Into engekho kusho mina njengenkosi yomhlahlo. Ngomhla ka-23 nangomhla ka-24 akho Jesu obuyayo, akho umhlaba ophendukayo, akho umhlaba obhubhayo. Labo abasho njalo banamanga, labo asho ngabo abakhohlisi, badukisi bezwe, abaprofeti bey'nsuku zokugqina, abakhuluma amanga, abakhulunyiswa i-trend nodumo. Into engeke yenzeke ngomhla ka-23 nangomhla ka-24 kusho mina njengenkosi yomhlahlo. Ngiyathoba sengishilo. Ngicela ukuthi ni-like and follow, nidlulise futhi ize ifike kubona ukuthi ngithe yekelani ukudlala ngabantu. Abantu bahluphekile, bafuna usizo, bafuna udumo, kodwa abayeke ukuthi bamise amabandla ngamanga, babise amabandla ngokukhohlisa, babise amabandla ngokuthi bekhwele iy'ngane zabantu emasontweni bese becede bethi Jesu uyabuya, babe bekhuluma amanga. Ngicela ukuthi uma wenze ukubi uyeke ukukhuluma amanga. Ayikho Jesu obuyayo la ngomhla ka-23 nangomhla ka-24 kusho mina njengenkosi yomhlahlo. Ngisasikhipha futhi esinye isiprofetho. Amen.